NgokukaMarku sesishiyagalolunye. Wayesethi kubo, "Ngiqinisile ngithi kini, bakhona abanye kwabemi lapha abangayikuzwa ngempela ukufa, baze babone umbuso kaNkulunkulu ufikile ngamandla." Emva kwezinsuku eziyisithupha uJesu wathatha oPetru, noJakobe, noJohane, wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa, waphenduka esinye isimo phambi kwabo. Izingubo zakhe zacwazimula zaba mhlophe qwa, ngangokuba umhlanzi wasemhlabeni angezenze zibe mhlophe kangaka. Kwabonakala kubo u-Eliya enoMose, babekhuluma noJesu. Wathatha uPetru, wathi kuJesu, "Rabi, kuhle ukuba silapha, masakhe amadokodo amathathu, elinye libe ngelakho, elinye libe ngelikaMose, elinye libe ngelika-Eliya." Wayengazi ukuthi uza kuphendula ngokuthini, ngokuba babesaba kakhulu. Kwase kufika ifu, libasithibeza, kwavela izwi efwini, lithi, "Lo uyindodana yami ethandekayo, yizweni." Kwathi masinyane beqalaza, ababe besabona muntu, kuphela uJesu yedwa enabo. Besehla entabeni, wabayala ukuba bangatsheli muntu abakubonileyo, indodana yomuntu ingakavuki kwabafileyo. Bazigcinela lelo zwi bebuzana ngokuthi kuyini lokho ukuvuka kwabafileyo. Base bembuza, bethi, "Basholoni ababhali ukuthi u-Eliya umelwe ukufika kuqala na?" Wayesethi kubo, "Nempela u-Eliya uyeza kuqala ukuba abuyisele konke, kepha kulotshiwe kanjani ngendodana yomuntu ukuthi iza kuhlupheka ngokuningi idelelwe na? Kodwa ngithi kini, u-Eliya sewafika, benza kuye abakuthandayo, njengalokho kulotshiwe ngaye." Kwathi sebeza kubafundi, babona isixuku esikhulu sibahaqile nababhali bebuzana nabo. Isixuku sonke sambona qede sashaywa luvalo, sagijimela kuye, sambingelela. Wayesebabuza ethi, "Nibuzana nabo ngantoni na?" Omunye wesixuku wamphendula wathi, "Mfundisi, ngilethe kuwe indodana yami enomoya oyisimungulu. Kuthi lapho eyibambayo, uyidonsela phansi, ikhihlize amagwebu, igedle amazinyo, iphele amandla. Ngikhulume nabafundi bakho ukuba bamkhiphe, kepha bahluleka." Waphendula wathi, "Osizukulwane esingakholwayo, koze kube nini nginani na? Koze kube nini nginibekezelela na? Yiletheni kimi." Bayiletha kuye. Kwathi umoya embona, wayihlukumeza kakhulu masinyane, yawa phansi emhlabathini, yaziginqa ikhihliza amagwebu. Wayesebuza kuyise ukuthi isikhathi sesingakanani ifikelwe yilokhu na. Wathi, "Kwasebuntwaneni. Uyiphonsile kaningi emlilweni nasemanzini ukuba ayibhubhise, kodwa uma unamandla okwenza utho, sihawukele, usisize." UJesu wayesethi kuye, "Uma unamandla, konke kungenzeka kokholwayo." Uyise womntwana wayesememeza masinyane, wathi, "Ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami." UJesu esebona ukuthi isixuku sigijimela ndawonye, wamkhuza umoya ongcolileyo, wathi kuye, "Wena moya oyisimungulu nesithulu ngiyakuyala mina, ngithi, phuma kuye, ungabe usangena kuye." Wamemeza, wamhlukumeza kakhulu, waphuma, waba njengofileyo, baze bathi abaningi, "Usefile." Kepha uJesu wambamba ngesandla, wamvusa, wasukuma. Kuthe esengenile endlini, abafundi bakhe bambuza bebodwa, bathi, "Thina besingemkhiphe ngani na?" Wayesethi kubo, "Lolu hlobo lungephume ngalutho, kuphela ngokukhuleka nangokuzila ukudla." Bamuka lapho, badabula iGalile, wayengathandi ukuba kwaziwe muntu, ngokuba wabafundisa abafundi bakhe, wathi kubo, "Indodana yomuntu ikhashelwa ezandleni zabantu, baza kuyibulala, kuthi isibulewe, iza kuvuka emva kwezinsuku ezintathu." Kepha abakuzwisisanga lokho kusho, besaba nokumbuza. Base beza eKapenawume. Kwathi esengene endlini, wababuza wathi, "Beniphendulana ngantoni endleleni na?" Kepha bathula, ngokuba bebekhulumisene endleleni ngokuthi ngubani omkhulu. Wayesehlala phansi, wababiza abayi12, wathi kubo, "Uma umuntu ethanda ukuba ngowokuqala, makabe ngowokugcina kubo bonke nesikhonzi sabo bonke." Wayesethatha umntwana, wamisa phakathi kwabo, wamgona, wathi kubo, "Yilowo nalowo oyakwamukela abe munye kubantwana abanje ngegama lami, uyangamukela mina, ongamukela mina akamukeli mina kodwa ongithumileyo." UJohane wayesethi kuye, "Mfundisi, sabona umuntu ongasilandeli ekhipha amademoni ngegama lakho, samnqabela ngokuba engasilandeli."
Kepha uJesu wathi, "Ningamnqabeli, ngokuba akakho owenza umsebenzi wamandla ngegama lami ongasuka masinyane akhulume kabi ngami. Ngokuba ongamelene nathi ungakithi. Yilowo nalowo oniphuzisa inkezo yamanzi ngegama lami ngokuba ningabakaKristu, ngiqinisile ngithi kini, akasoze alahlekelwa ngumvuzo wakhe. Nalowo okhubekisa abe munye kulaba abancinyane abakholwayo kungangcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe, aphonswe elwandle. Uma isandla sakho sikukhubekisa, sinqume, kungcono ungene ekuphileni uyingini kunokuba uye esihogweni, emlilweni ongacimekiyo, unezandla zombili, lapho impethu yabo ingafi nomlilo ungacimi. Uma unyawo lwakho lukukhubekisa, lunqume, kungcono ungene ekuphileni ulunyonga kunokuba uphonswe esihogweni, emlilweni ongacimekiyo, unezinyawo zombili, lapho impethu yabo ingafi nomlilo ungacimi. Uma iso lakho likukhubekisa, likhiphe, kungcono ungene embusweni kaNkulunkulu uneso linye kunokuba uphonswe esihogweni unamehlo omabili, lapho impethu yabo ingafi nomlilo ungacimi. Ngokuba bonke bazakugqunyiswa ngomlilo. Usawoti muhle, kepha uma usawoti engasenabusawoti, niyakumhlaziya ngani na? Yibani nosawoti phakathi kwenu, nihlalisane ngokuthula.